Kunesikhathi la esibone khona uMseleki ekhuluma noMakhumalo ukuthi uMacele noMayeni abayanga kumembeso wakhe. uMayeni wafika kodwa ukuzosiza endlini kaMakhumalo bekhipha iy'mpahla. Ngicabanga ukuthi kwakusendlini kaMakhumalo ngoba ngizothi uMakhumalo wezwa ukuthi uMayeni wayekhona. Sakubona-ke lokho kwenzeka ku-season 6, sawubona umembeso kuwumcimbi omkhulu. So uma bexoxa-ke leya kumembeso ukuthi nje guys sesiphindela into eyodwa. Kodwa-ke because kunento engiyifunde la mangifunda ngama-reality TV shows, ngase ngithola into yokuthi yini enye esiyifundayo ngama-shows nokuthi thina as-affecta kanjani konke lokho. Ngizama ukuthi ngi-break it down zonke lezi zinto engiyifundile. Khona into engiyifunde nge-human behavior la ukuthi enye into masibuka ama-reality shows siyafunda ukuthi umuntu ubehave kanjani ney'nhlobo ezihlukene namanye nezinye izinto ezingama-pattern ezenziwa abantu. Ngiyazi ukuthi mina ngizoxabana nani because kunabanye abafuna ukusifunza into esingayiboni. Nginaleyo nkinga ukuthi mase ngiyibonile into ngifuna ukuyisho ngale ndlela engiyibuka ngayo, ngingasho ukuthi angiwuthathi umbono ohlukile noma uma uzongifundisa okunye. Nayi-ke i-pattern kaMakhumalo. uMakhumalo ube nomembeso engicabanga ukuthi umcimbi omuhle. If kubuya u-season 7 thina sijwayele ukuthi sicabanga ukuthi uzoza nalento yokuthi usuku lakhe laba kuhle kwabamnandi but usefocus kulento enegative noma-ke ephathe yena kabi ukuthi uMacele akayanga kulo mcimbi. Ake simshayele ihlombe kuba uMseleki ngokuba honest kule conversation ukuthi uma kwenzeka ezinye izinto kunabantu mhlambe abaphuke iy'nhliziyo, engicabanga ukuthi ubala uMayeni noMacele. Buka ukuthi uMakhumalo wenze njani uma uMseleki eseqala ukuvula lelo page ukuthi ezinye izinto ezenzekayo noma imbangela zikhona izinto ezingahambanga kahle, akafuni ukuthi ithintwe leyo part. Ngicela ngiphendule ukuthi why, kodwa mina ngizonikeza ukuthi why angafuni ukuthi ithintwe leyo part. And lokhu-ke ngikuthola ku-Strange. Why ngikuthola ku-Strange? Kuleya show ethi Ezomshado, uMakhumalo oyi-motivational speaker ofika nabantu athi ababhale phansi izinto abayithandayo ngopartner babo bephinde bebhale nezi-wrong because la kune-intervention ekhona. Uma sekuziwa kuMacele uthi yena asisekho isikhathi sokuthi kukhulunywe ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi, ubani owaphuka, manje usekhuluma nge-success or ukhuluma phambili. Uyazi kanjani inhliziyo kaMacele nengqondo kaMacele nani ukuthi nokuthi yini uMacele afuna ukuthi ilunge because sekukathathu. U-season 5 uMacele la ibize khona usisi kaMseleki wamtshela isizathu sokuthi why engahlali eMzumbe, wamtshela futhi isizathu sokuthi why afisa ukuba nendlu esemakhaya kodwa hhayi eMzumbe, wamnika izizathu. Ku-season 6 la ngathi mina uMseleki ufike wababiza wabahlalisa etafuleni nayibona leya ndaba. Wase-ke mase ingasahambi kahle wabuya wakhala wathi okubuhlungu usaphothe uhlukumeza uMacele kodwa uyazi ukuthi kuyodlula izulu nomhlaba uMacele uyobemile. Why uMakhumalo yedwa angafuni ukuthi ithintwe lento uMacele afuna ukuthi ilungiswe or ayikhulume, asheshe athi thina manje sikude kabi and akusasiza ukuthi sikhulume. Ukhulumela bamayithi thina manje sikwenye indawo, sidlule ey'ntweni eziningi. Futhi umcimbi ohambe kahle kanjena isiphi isidingo sokuthi ku-season 7 la sesilinde ukuthi umcimbi olandelayo okamangabe sisazogida ekutheni uMacele noMayeni wenzeni. Nayi into engifuna ukukutshela ngayo-ke nge-human behavior nalento engiyifundile. IsiNgisi-ke sishaya ngqo. Ngathi angisithandi isiNgisi ngoba isiNgisi sinokuba rude kanti isiZulu uyakwazi ukuhlobisa izinto ey'ningi ngaso. Ngizokufunda-ke lokhu. They never tell the full story, just the part that makes you look good. Kunabantu abangeke beyikhulume indaba yonke.
kodwa bazothatha le part encane eyenza bona bebukeke kahle mase wena okukhulunywa ngawe omunye ubukeke kabi. Kunabantu abazocapitalize kuma-weaknesses akho ukuze yena abe ngcono. Ngikhumbula ngithi mina hlampe badoje ibullet ngokungahambi laphaya ngoba ubezofike epreach-e ngabo, abanye bathi hhayi wena Fix unehaba. Ngitshele ukuthi ayihlangani yini le ndaba. Season 7 episode 1 umcimbi savala ngawo wawumcimbi omkhulu engaze ngathi nibonile ukuthi indlu abafike kuyona ngaphandle mawusubuka umcimbi ngaphansi sekubukhazikhazi. Asibabazi ubukhazikhazi, sesobabazi ukuthi uMacele mubi kangakanani because akadlulisi izinto. Yini angayidlulisi kuqala before sithi-ke akadlulisi izinto? Yini leyo? Ilapho-ke indaba, kodwa sizoyichaza-ke kancane kancane le ye-human behavior ukuthi nayo leyo nto idalwa yini. Kunabantu abahlezi befuna ukuba bahle noma ohlezi efuna ukubonakala ngendlela engcono ukunomunye. Mina angikwazi-ke lokho ukubalula. Ngiyavala.